Ungaqhubeka ngento ethi qhubeka. Something is about to happen. On the seventh day kwase kuthiwa manje uzungeza sekuyamultiplywa manje, asazungezi nje kodwa sosungeza seven times. Baround zinde ziyakhathalisa iJerikho lonke, sebekhathele, bathi, "Hayi mani, hayi." Omunye athi ncema, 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 sesiyakhona. Omunye athi ncema, omunye athi, "Hayi mani, ngiyezwa mani ukuthi ngathi kuyasina." Athi omunye, "Ncema, sesiyangakhona khulula." Athi, "Ayibambelele, sesiyangakhona. Hold on, hold on, sesiyangakhona. Hold on, sesiyangakhona." Seyalunga lento, seyalunga lento, seyalunga lento kudala ebesiyifuna, seyalunga lento. Athi, "Hold on, hold on." Wathi makufika ku-7 kwasekuthiwa manje shout, kwathiwa shout. Kwazwakala ngo-Israyeli eshouta the glory of the Almighty God. Abanye kanti bathe azikho into ezake zawa ngokumemeza. Basho kanjani, but azikho ezake zawa nje ngokumemeza kuphela. Hayi, asiyazi ngokhona, kodwa abantu babeqeda kanti i-preparation sebeyenze yonke iphethile. Njengoba behamba bakhuluma i-perfection kaJehova, bathi babeqeda i-perfection kaJehova, base bayafika bashouta, bashouta, bapraise. Bathi bepraise, in a twinkle of the eye kwazwakala ukuthi sawa, sashona phansi. Wavula uJehova, wavula umhlabathi, sashona iy'ndonga zaseJeriko ezazithenjiwe. Yasho nami ngiyaprofetha phezu kwakho, kuney'ndonga eziwayo kulo nyaka. Akunandaba iy'ndonga zani, kodwa kuney'ndonga eziwayo. Ivuka izoshotha, haleluya! Ziyawa, ziyawa, ebeyivalile iy'ndonga zizoshona phansi. Shotha, haleluya! Zashona phansi. Balidla iJeriko, bangena eJeriko, balidla. Kunezinto esizozidla kule nyaka njengoba bebeswapa ama-position bekuvalela ngaphandle. Basenkingeni, sidla konke. Operation iteka ikwawo, iteka ikwawo. La sifika khona sifika isodwa, sifika nembadlabadla, sifika nomafohloza, sifika nendoda, sibeka umphongolo. Izinto zonke zobumnyama zizothula. Haleluya! Awushathi haleluya! Ebeyibambile empilweni yakho indonga, ebeyivalile empilweni yakho, zizowa, because the power of the Almighty God sihamba nayo, sihamba namandla kaNkulunkulu, sihamba namandla edalmede. Asidinga amabhomu, kodwa singamabhomu thina. Ngomlomo wethu sizodala okungekho kube khona. This year sizodala. May the spirit of power, may the glory be upon your life. Hey, if ukhona lana, shout hallelujah! Hey, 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 hey! Bakhona abantu abacelebratayo, celebrate! Uzomamala abathakathi bathi walo msindo, bathi walo msindo, bathi siwisindonga, bathi. Nkosi obethi into lento ngiyisaba. Awucabangi uyothatha into ebulala umuntu phambi kwakho. Inkosi yayibalekela ithi ayongena emzini wakho. Wathi lona ngoba kusho inkosi ngiyaseva, mangifa kuyoba nobufakazi ukuthi mina nomndeni wami safa ngenxa yamazwi enkosi, okuhlonipha inkosi. Wayithatha u-Obed Edom, wayifaka ekhaya lakhe, wafaka inkazimulo, wafaka i-Ark of the Covenant.